abatholile. 2 Chronicles chapter 7 verse 14. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Amen. Ngibambe nje lapho sizolokhu siqhubeka njalo kodwa sizama ukuthi sisheshe. Baba wethu oyingcwele siyabonga ekseni. Sibonga izwi lakho Nkosi eyingcwele ukuthi lizokhulunywa kule ndawo ngoba umlomo wami Nkosi yami neindebe zami ukuze Nkosi yami ngakhulumi uvela kimi ngikhuluma uvela kuwe. Baba oyingcwele laba abantwana bakho ngiyakhuleka ngoba indlebe zabo. Masiphuma kule ndawo kube yilo nalo uNkulunkulu wethu sisho futhi ngempela uNkulunkulu ukhulumile nathi ebese siyakwenza lokho osiyale ngakho. Siyabonga Nkosi ingcwele egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Yo ya ngathi ngconywana ke manje. Ufuna kanjani kugcwele anointing yonke le ndawo? Konke namhlanje siyabonga. Futhi kahle kahle wachunyelwa ngoba bashumayelile nabo bonke abebezile la kule ndawo. Sizonizwe lenkosi kwaba mnandi. Hey namhlanje inkosi yanamhlanje bazalwane. Hayi hamba ngendlela. Siyabonga baba. Siyabonga. Okay, asenzeni kanje bazalwane. Siyayivuselelweni, masiyayivuselelweni uma sifunda le verse, siyayivuselelweni. Manje kuyadingeka ukuthi ke sibe ready. Kule mvuselelo esiya kuyo. Ingakho sizohamba ngale ndlela esihamba ngayo. Oh, nayi plan yavela ke. Siyabonga. Bazalwane niyakhumbula ukuthi kunama group angithi. Ayenziwe kule ndawo angithi. Amen. Maqondana nani lemikhuleko. Baba uma ungangivumela bazomsiza abazalwane. Sizokhuleka abazalwane namhlanje. Siyakhuleka, sizokhuleka. Ngizocela baba ukuthi wena uzoza mhlambe egcineni angithi baba. Kodwa ke ngizocela ukuthi ke uma ngizo show ama prayer items ngizocela ukuthi abaholi laba baba bakhethile for different groups. How many groups do we have? 6. Be prepared. I'm just going to lay the foundation and from there masuka lapho sizoyenza njani bazalwane siyakhuleka. And then ke wena ozaziyo ukuthi umholi we lokunjana we group lezi esikhulekayo wenze njani be ready ngithi. Ngathi bazalwane ngithi nami khona la. Nawe uzofa ngithi. Yeah. And then enye into futhi ungesabi because we are going to give you a guideline in terms of izwi lenkosi ozokhulekela phezulu kwayo so that it's going to be easy. Hayi ngifuna ukungisiza kule ndawo ngithi. Amen. Amen. Siyabonga bazalwane. Nayi indaba enkulu bazalwane. IBhayibheli lana likhuluma abantu ngabantu. Lithi uma abantu bami ababizwa ngegama lami bezithoba. Nayi indaba yokusithoba bazalwane iyavela. Into yokuqala esifanele ukuthi siyazi ukuthi uJesu sifuza uJesu simkhonzayo wazithoba wathi enguNkulunkulu wenze njani wakhulula ingubo yobuNkulunkulu wakhulula ubukhosi bakhe weza emhlabeni wazithoba ekufeni ngisho ukufa kwesiphambano. Manje la siyabona ukuthi nathi sibiziwe lebandla niyazi ukuthi ibandla elibizelwe umkhuleko libizelwe izwi lenkosi libizelwe nokudumisa. Siyasithola izinto kule ndawo. Njengebandla ke libizelwe ukukhuleka abazalwane kuyomela ukuthi namhlanje sizokhuleka. Kodwa into yokuqala efanele ukuthi siyenze kufanele ukuthi sizithobe. Uyazi umuntu okhukhumele umuntu ozaziyo angeke akwazi ukusithoba phambi kwaNkulunkulu ngoba lo muntu loyo uzethembe yena. Lithi iBhayibheli uqalekisiwe umuntu othemba lakhe lingekho kuJehova likubantu. Kodwa thina bazalwane masila uyazi asithembanga lutho sithembe uNkulunkulu. Ingakho sizithoba. Lithi iBhayibheli uma abantu bamabizwa ngegama benze njani? Bezithoba into yokuqala besithoba. Ukhulumile omunye kule ndawo le uma benimzwile
ekhuluma ngendaba yokuthi uSathane into yakhe yamhlula iyodwa nje phela. I-pride. Wasikhukhumeza. Wathi mina ngizokhuphuka ngiye entabeni kaJehova ngiyohlala esihlalweni sakhe sobukhosi. Wasikhukhumeza. Enakho konke bazalwane uSathane. He had everything. iBhayibheli mali khuluma ngaye lithi he was a morning star. Malikhuluma ngalithi thou art fallen morning star. Ithi yazi mama describer why representa uNkulunkulu edumisa ngaphakathi kuye la kwakungenamjingo eshaywa ngaphandle. Wayithi mayihamba kucule kuhlabelele kube nendumiso ezulwini ingilosi sikhothame ecula ehlabelele uSathane. Kodwa kwaba nenkinga. Lithi iBhayibheli wasitshela yena uthi uSathane azange awiswe umuntu bazalwane azange ngomuntu mhlambe kodwa wazitshela enhlizweni yakhe ukuthi mina ngizoyenza njani ngizokhuphuka ngiye phezulu entabeni kaJehova. Wafuna ukwenza lento abayibiza ukuthi ikhutha asuse uNkulunkulu emhlabeni sobukhosi ahlale yena. Ngenxa yani bazalwane ye-pride. iBhayibheli encwadini lezakha lithini? Pride comes before noma ngithi a fall. Ithini? Pride becomes before a fall. Kusho ukuthi mawubona i-pride iqhamuka yabona mawubona ukusikhukhumeza kuza wazi ukuthi sekuphelile bazalwane. Pride comes before a fall. Uma sisikhukhumeza bazalwane angeke sithole lutho kuNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna sizithobe. Uthi uma abantu bamabizwa ngegama lami benze njani? Bazithobe. Uma sizithoba bazalwane, uma sifuna imvuselelo kumele senze njani? Sifune ubuso baNkulunkulu siyithobe ebesizokwazi ukufuna ubuso bukaNkulunkulu. Asisithobeni bazalwane. Hey, pride. Ukukukhukhumeza bazalwane makusuke kithi. Makusuke ukuthi ngegama lika Jesu. Sizoxosha manje lokhu ukusikhukhumeza. Usikhukhumeza ubhadale malini ukuthola lensindiso? How much did you pay? Ukhiphe malini? Uyazi into uJesu ayikhipha ukuthi malini? uJesu akhiphe igazi lakhe. Khona into engithusayo bazalwane mangicabanga indaba kaJesu. Nayi le ndaba le eyokuthi uJesu wathi sensimini eseGetsemane sabonsima bazalwane. Lithi iBhayibheli wajuluka umjuluko wegazi. Hey, ethwele izono zomhlaba. Wena arthritis wena. Izifo zonke ethwele izono zonke uJesu ekule ndawo. Khona into ongazange ucabanga ngifuna ukutshela yona. Do you know what? Sacishe sangayithola insindiso. You know why? uJesu wacishe wangafa. Kwasala kancane uJesu ukuthi angafi. Kwakunzima bazalwane. uJesu ukhuluma uthi amazwi ukuthi hey kuma kungenzeka ukuthi le ndebe ingadlula mayidlule le ndebe. Kunzima ngalesikhathi uJesu. Uyabona ukuthi akusinto elula le ayenza uJesu nje wasuka ezulwini weze emhlabeni wavele wafa nje. Hayibo. Akunzima. Ethwele izono zonke zehlabathi. Ethwele izifo zethu. Ethwele ubuthakathaka bethu. uNkulunkulu wamfulathela. Ngiyakhumbula uNkulunkulu emfulathela.
uJesu wacishe wayekela. Kodwa uJesu simuzwa ethi makungabi intando yami kepha intando yakho. Wathi angisajiki manje eyakho intando mayenzeke Nkosi. Kuba kuyangami I could have called 10,000 angels. uJesu bekangayenza command A1. Kuze ingelosi amalegioni kuze ingelosi oGabriel, and then they could deal with those people once and for all. Kodwa uJesu wasithoba bazalwane. Hele ndaba yokusithoba le. Inkulu bazalwane, wasithoba uJesu. Sizosithoba namhlanje bazalwane, sizosithoba sifuna ubuso bukaNkulunkulu. Oh yeah, sizosithoba namhlanje. Uthi uNkulunkulu simfune esonokutholwa, simfuneni bazalwane enokutholwa. Niyazi ukuthi kuzofika isikhathi lapho angeke satholakala khona. Niyazi bazalwane kuzofika isikhathi la abantu bazofika bangene lapha ngaleli gate lelana, bafike lana bezofuna nje izwi likaNkulunkulu, bafune nje umuntu ozokhuluma nje izwi leNkosi nje, kodwa libe lingasekho. Asisithobeni bazalwane, uNkulunkulu usibizile kule ndawo, ake sisithobeni uNkulunkulu phansi kwesandla esinamandla uNkulunkulu. Ngicela ufunde sizofunda lokugcina kule endabeni yokusithoba. Ngicela uphinde i-2 Chronicles 7 verses 14. 2 Chronicles 7 Chronicles 7 verse 14 is, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then abantu bami ababizwa ngegama lami benze njani basithobe, benze njani bafune ubuso bukaNkulunkulu. Uthi uDavide umphefumulo wami ulangazela wena, uthi njengendluzela, like a deer that thirsteth for the water, so my soul thirsted after thee. Uthi uDavide kungcono uhlala endlini kaJehova kunospenda 1,000 years elsewhere. Asimfuneni uJehova. Uthi uma bezithoba befuna ubuso bakhe kuzoyenzekalani? Then will I hear from heaven. Uthi ngizowuzwa ngisezulwini, ngizowuzwa. uNkulunkulu wethu akekho deaf bazalwane, uyezwa. Maruvinjwa yini ile zinto ezifana njenge-pride le. Isandla sakhe asifinyezwanga ukuthi singenzani singasindisi. Kepha lezono zethu zani ze-pride. Uthi uma siqeda lapho senze njani? And will forgive their sin. Ngaphambi kwalo asho njalo uthini? And will heal their land. Okay, uthi bazithobe bese benze njani? Bayakhuleka and seek my face and turn from their wicked ways. Bazalwane, ivangeli lokuguquka, ivangeli lokurepent. Yeah, makuthiwa usevangelini, makuthiwa sabakristu ngoba senze njani? Siguqukile. Mangabe ubhekele le gama lithi repent, lisho ukuthini? Lisho ukuguquka. Uma boyale uyashintsha ubhekele. Bazalwane, ubuKristu akusifeshini. Ubuzalwane ukushiya izono. Khona iqulu sasicula lithi mina ngenze njani? Ngenze isinqumo sami noJesu. Ashizono zami ngathi zikhona izono, bukhona ububi, bukhona ubumnandi. Nizwile abantwana ukuthi baba advise kanjani la? Baba advisile ukuthi bangazizwa ukuthi bafila small, bafila out.
bafila ngathi bona abekho estylini. Ngenxa yokuthi benzani bekhonza uJesu. Bazalwane ukhonza uJesu yini ukushizo. Silathele zokushizo. Ithi iBhayibheli the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus. Yes. Bazalwane uJesu wasifela lezono, sibhizi ngalezono senzani ngazo ngoba asasebenzi manje. Wasifela lezono lezi. He died for sins, wazifela izono. Ngendlela yokuthi akasazibaleli nakithi kusho ukuthi thina iproblem yethu mhlawumbe ukuthi sisaphila. Lithi iBhayibheli sifile kanye noJesu. Bazalwane umuntu ofile wenza izono, umuntu ofile oseboxini wenza kanje usipoko lento le. Uyapoka wena. Siyapoka manje. Isipoko senza kanjani izono? Over iBhayibheli I'm crucified with Christ. No longer do I live, but Christ lives in me. And the life I now live, I live by faith in the Son of God. I'm dead to sin. I'm alive unto God. I'm dead to sin. I'm alive unto God. Hallelujah. Siyabonga Jesu ukuthi usenzele into enkulu kakhulu. Washiya amazulu bazalwane, washiya amazulu weze emhlabeni, wadabula amazulu weze emhlabeni. Siyacomplaina bazalwane ngezinto esizibonayo emhlabeni, siyabona ngendlela ilizwe lingakhona, kodwa ikhona isolution namhlanje efanele siyapply. Lithi izwi lenkosi uma abantu bami ababizwa ngegama singabantu bakhe thina. Singabakhe ngempela. iBhayibheli lithi if any man be in Christ, sikuyo uKristu, sesiyini sidalwa ezintsha. Konke okudalwa kudlulile, all things are passed away. We are new creatures. Calling translations, if any man be in Christ, he is a new species that never existed before. He's a new species. Ushuthi manje I don't know. Musha lo muntu uNkulunkulu akasirenovateanga, uNkulunkulu wenze into entsha. He did something new. Uthi konke lokhu kuvela kuNkulunkulu. All this comes from God. Konke lokhu kuvela kuNkulunkulu. Nkosi yami. Sure, bazalwane siyabonga. Hey, yabona namhlanje sizokhuleka kulesikhathi esifushane esikhona manje ngoba kuningi bazalwane okula ekufanele ukuthi sixazulule. Kuningi. iBhayibheli igcwele izinto ezimnandi, izinto ezinhle ezisinikeza ukuphila la. Phila la. Kodwa bazalwane ngizoncenga nami ukuthi ngabe tempted ukuthi ke bese ngiya kakhulu kunalokho bengibekile. Ngifunda ke dadewethu Ephesians chapter 5 17-21. Ephesians chapter 5. Oh, sola senze kanje. Ngiyaxolisa kule ndawo. Ngicela sifunde uJames chapter 4 verse 7-10. James chapter 4 verse 7-10. James chapter 4 verse 7-10. Yes. Submit yourselves then to God. Resist the devil and he will flee from you. 8. Come here. Okay. Awuphinde futhi bazalwane so that sizobona iorder ekhona kule ndawo le. Submit yourselves
then to God. First, submit yourself to God, and then Resist the devil. resist. Bazalwane, angeke umresiste uSathane ungekho humble to God. Uyazithoba kuqala kuNkulunkulu so that azokunikeza amandla ukwenze njani ukuresista uSathane. Humble yourself first before the Lord. Angithi then bese athi resist the devil. Umresist kanjani uSathane uwena ungekho humbled unto God. Remember, kufanele ukuthi uwenze njengale ndoda yeCenturion iyakhuluma noJesu kukhona umntwana wakhe egula. Uthi uJesu okay ngizoza ngizomphilisa. Ithi le ndoda ithi hayi asikho isidingo sokuthi uzowenza njani uzomphilisa. Kodwa into ongayizani send the word. Uthi ingoba nami ngiphethwe kunabantu abangilawulayo manje nami kunabantu futhi nami engenze njani engibalawula ngivele ngisho kulomuntu ukuthi hamba wenze lokho bese enzani uyenza bese ngithi hamba uyenza lokho naye enze uthi nje say the word isho nje izwi. Wenze njani usithobile lo muntu lo. Uma sisithoba siyazi empower thina. Sivumela uNkulunkulu ukuthi as empower so that we can be able kwenze njani to resist the devil. So that uSathane angakwazi ukuthi abe nendawo, abe nesikhalithi eBhayibheli. Ungamniki uSathane indawo. Vala ikhala, vala ungamniki uSathane, ungamvuleli endlini. Ungamnikeza isitulo ukuthi ahlale. Ungagibeli naye iUber uSathane. Ungamnikeza indawo. Handa uSathane. Kepha esikhumbuhleni salokho ozenze njani zithobe phansi kwesandla esinamandla kaNkulunkulu. Yeah. Bazalwane singacomplicate into kaNkulunkulu. Masingayenza ngale ndlela uNkulunkulu athi siyenze ngakhona. Iyenzeka lento le. Ngoba sekalikhulumile yena izwi. Ushilo wathi yenze nje. Manje sithi thina add your word njengoba sokhulumile angithi ngizowenza njalo. uMaria wayenza wathini kanti? uMaria ngasangasho njalo. Mayize ingilosi. Angithi ithe noma ngabe idoubt ngathi iyafika ukuthi lento ingenza kanjani ukuthi mina ngiyintombi kodwa ngikhulele ngithola umntwana. Ngiyayibona lento ukuthi ayemhlanje nescience lento le. Iscience ithi owesilisa nesifazane kufanele bashangane ukuze kube nengane. Kodwa na ingilosi evele ezulwini izongitshela indaba different. Uthi kodwa makwenzeke njengani usho wakho ezulwini. Let it be so according to your word. Wamkelani izwi espirituini sakho. Wamkela izwi empilweni yakhe. Uthi makwenzeke njengokwezwi. Noma ngasekenzekalanga njengescience, noma ngasekenzekalanga njengebiology, kodwa makwenzeke njengezwi olukhulumile. Bazalwane ngathi singasithoba sibe abantu abenza izwi. Naba abafundi bakaJesu sebedobile ubusuku bonke. Sikhuluma ngabantu abane experience la. Bayazi ukuthi uma uyodoba inhlanzi uyidoba nini kanjani. Kade bedoba lezi zinhlanzi lezi. Kodwa bayaqhamuka kuJesu ukuthi bathi Jesu sidobile ubusuku bonke asibambanga lutho. Uthi uJesu okay. Upper manet, uthi thatha manet and throw those nets in the deep. uJesu uwatshela into abayenzile Moses. Angithi bebedoba labantu. Abazange balahlela amanet. Balahlele. Manje yini into entsha ke la?
Yazini into entsha. At your word. Ngenxa yezwi lakho ukuthi wena sowukhulumile siyayibona yonke lento le enzakala kodwa wena ngoba sowukhulumile siyawalahlela amanene futhi wena mawukhulumile wazi kangcono kunathi khona into ezoyenzeka lithi iBhayibheli benze njani bawalahlela amanene amafishi athi sibona yini nayo neke eza amafishi zenza inhlanzi lithi iBhayibheli bathola ukudoba okuningi bafaka kule boat yabo yaze yafuna ukuminza baze bacela namanye ukuthi hey usekhulumile wena wathi uNkulunkulu akhuluma bazalwane into ebalulekile ukuthi uNkulunkulu ukhulumile na wathi akhulumile sithola ukuthi uthena uNkulunkulu wathi akhuluma uNkulunkulu senze ukuthi ngempela uNkulunkulu ukhulumile la ushilo ukuthi senzeni asenze nje basho sizobona imali basemshadweni eKanana laphayana kumnandi umshado kumnandi kwenziwa yonke into kuyaphuzwa newine lapha egcineni sekuyabona ngathi uthele wine le hayi bathi yabe suthi asithola njalo baya kumama kaJesu baya ukuthi hey uyazi le wine le yabe silididiyele manje ngathi liphelile manje ngathi senze njani manje nabantu ngathi azohamba manje nje Maria hamba ukhuluma nolokhu njalo uya ngithi uMary uyakhuluma nolokhu njalo noJesu uthi Jesu la inkinga la abantu baphelele uthi hayi uJesu uthi sikafika isikhathi awuthi Maria zangabe discouraged belinde nje izwi ukuthi uJesu wangakhuluma phelile uyala kubafundi bakhe uthi okay sekukhulumile naye uthi yazi nenze nini nje yonke into nje nje uthi yenze mangakhuluma nje athi nenze lo nenze njani wanza khuluma nje nimgade nje akhuluma nje into imenze lento bazalwane asikhatheke ukuthi uNkulunkulu uthini sikwenze lokho sizothola amarizalti uthi uNkulunkulu uma abantu bami ababizwa ngami beyithobe befuna ubuso bami badede bubini babo uNkulunkulu usinikeza step by step akasifihleni uyasinikeza ukuthi senze njani and then sizothola ama-results abafundi wabanikeza ama-steps ukuthi benze njani bakwenza bathola ama-results nangempela kwenzeka kanjalo uthi makathi nje lethani nje imigqomo lana igcwalisa amanzi azambathi besicabanga ukuthi uzosithumela eShoprite ukuthi sizodinga lapha eShoprite ligaba utheni uMaria uthe lokho athi nikwenze ingqondo yona izoqala ngithi idlale manje ithi manje ayi isayiza ikhuluma kanjani ukuthi mawenza ihemero liwine uthatha ama grapes angithi wenze njani yebo wayeke futhi mawufuna libe mnandi kakhulu wenze yeke nje malanga nyanga hlale kancane ukuthi kancane ukuthi mawulithi hallelujah amen kodwa uthe uma nje angasho ukuthi nenze something lento thini ingangempela balethi imqomo la polisa mas HO2 polisa mas hallelujah kwenzakalani ngalamanzi
amanzi aphenduka iwine. Umcimbi lo ngathi bowufadalala waqala phansi. Angithabantu sebethola iwine siyasimanga baba. Noma yini athi siyenze uNkulunkulu bazalwane asiyenzele. Ake siyenzeni bazalwane ake sitshele ukuthi yazini uzoyenza lento ufuna ukubona ukuthi izinto zoyenzakalani. uNkulunkulu ukhulumile uzoyenza. Ufuna ukubona. Uthini ngokwesho uNkulunkulu? Uthini ngibone ukuthi uzoyenza. Uthi ubone ukuthi ngeke ngiwavule amafasitela. Mawufuna ukubona amafasitela evula ithi ngifuna ukubona Nkosi. Ukhulumile wena ngifuna ukubona. Uzoyenza lento othi ngiyenze. Mina mase ngiyenzile wena wenza iphathi yakho. Mina ngenza iphathi yami uNkulunkulu enza iphathi yakhe. uNkulunkulu athi yenza into. Nemkhumbula uJesu ogcina. Nemkhumbula uJesu eshumayela abantu lithi iBhayibheli he was moved with compassion. Ebona abantu belapha bekhathele, ebona ukuthi abantu baphuma kude abanye sebehlezi lapha sokusikhathe eside balambile abantu. Ithi he was moved with compassion. Siyabuza lapha kubafundi bakhe ukuthi bafundi ngiyababona abantu la balambile manje uyabona noma ngathi bahambe bafaste babuyele emuva angeke bakwazi nokufika la beya khona. Lithi iBhayibheli wasuyababuza abafundi bakhe ukuthi kunani ngasetshenziswa la. Bathi abafundi bakhe hayi Jesu uyazi nje ukuthi lo ibox ayikude kabi kunathi. Sikude nabo box nabo Pick n Pay. Singabanikezani labantu laba into esingabenza. Basopo. Ngathi uNkulunkulu akunikeza something. uNkulunkulu wabuza uMose ejika engazi ukuthi uzenze wambuza wathi uphethe. Because uNkulunkulu ukunikeza into qala. Mayiqala ukubuza because ekunikezile into. Akabuzi into engekho. uNkulunkulu uphathisa into bese kubuze ngento akunikeze. Yazi inkinga kuphi? Ukuthi wena lento ephethe awukusho ngayo uyazi lento ephethe. Uyayidawuta lento iphethe awuyazi ukuthi njani. uMose wayiphethe le nduku ecabanga ukuthi induku nje yokuxhuka nje yoqambezela nje. uNkulunkulu uyakunikeza qala ngeke afune into angazange akunikeze. Siyabonga Jesus is Lord. Hayi Nkosi Jesu. Yo, siyam. Imata ntena. Yes. Siyabonga. Yes. Sivula amehlo. Sibone lokho sinikeze khona ukuthi ukhulu kangakanani. Uthi ngesikhathi siyacabanga ukuthi kuncane lokho angithi. Iziko nje ezu5 nje yindlento. Inhlanzi nyana nje. Ezu3 angithi thina siyabala ngendlela yethu angithi thina manje sama-mathematicians alomhlaba sibhala ngendlela yethu. Uthi uJesu kuletheni bakuletha baletha ilunch yomfana batholile ilunch yomfana idla ilunch yakhe bayithatha bayiletha kuJesu. Yile onayo ucabanga ukuthi ngeke isebenze. Yile onayo onyathayo. Uyazi ukuthi uma ungayithatha leyo nto leyo ibeke esandleni sikaNkulunkulu ukuthi ngenzani le nto leyo.
khona iculo besicula manje lithi namandla lento. Uyayazi lento ephethe ukuthi ingakanani. Uyazi ukuthi njani. Oh Jesu uyathandaza uthi baba somzwile. Ngiyabonga ukuthi umzwile. Ngiyabonga baba uzwile. Nkosi yami uNkulunkulu uma sithatha lokho esinakho simthembe yena asingamethemba uNkulunkulu. Simethembe nje mayikhulumile nje simethembe sithathe konke okwethu simnikeze uNkulunkulu and then simbone ukuthi uzosenzelana. Sike simethembe nje mthembe uNkulunkulu nje ngathi nje kuyaphela namhlanje siphile nje ngathi wokugcina namhlanje. Simethembe ngakho konke noma ngabe imali yakho noma ngabe yini simethembe uNkulunkulu simbone ukuthi uzosenzelana. uNkulunkulu esimkhonzayo akahlula ilutho. Ayikho into ehlula uNkulunkulu. There's nothing impossible to God. Yini le ehluphayo, yini le engahlalisisi kahle, yini le ebhayisayo ubhayiswa yini. uNkulunkulu ongaka. Wawudidizela. Ngoba uNkulunkulu ukunikile. In the Bible, God has dealt to everyone the measure of faith. Awuqali from scratch, from nothing. Awuqali from nothing. uNkulunkulu already sekunikezile istart. Unazi istart sokuqala lempilo, lendlela uNkulunkulu akunikeze yona. Yekana uthatha lezi ezinye izinto ezingenamsebenzi, angeke zenze lutho lezo zinto lezi. Yeneliswa yilokho uNkulunkulu akunikeze khona umethembe umbone ukuthi uzokwenzela. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Njengoba ngithembisile ukuthi sizothandaza bazalwane. Angazi singasebenzisa 15 minutes and then pray. Kumele sithandaze. Simele ukuthandaza. iBhayibheli lithi simele ukuthandaza, men ought always to pray. And not give up. And not faint. Simele ukuthandaza bazalwane. Ngenxa yesikhathi mhlambe ngeke sayenza ngalendlela besicabange ngayo, kodwa kusalayo sizonjani sizothanda kwakwethu pray. I lead the prayer this afternoon and then today is Katla. Yeah. Isikhathi sinje. Isikhathi sinjani. Masikhoza uNkulunkulu ngamnandi bese sigijima kanje so. Yaxolisa abazalwane ngendlela besihlele ngayo ushilo umnumzalwane ekhona la wathi silalele umoya ongcwele ngale ndlela azosilida ngayo. Indlela silide ngayo. Bazalwane siyabonga. Noma yini uNkulunkulu athi siyenze asiphakameni sibe ngenyawo. Noma yini uNkulunkulu athi siyenze. Noma yini. Mawuthi ngenzeni uNkulunkulu ngizokwenza lokho. Masizimiseleni empilweni zethu. Na imvuselelo ekhona uNkulunkulu ibekile bazalwane. Ake sizeni sonke. Ake sipheleleni sonke. Njoba sila sizeni sonke size nabanye abantu kulemvuselelo uNkulunkulu ayishelile. Noma yini uNkulunkulu athi siyenze sizoyenza. We're going to do it. Bona ngathi izwi uNkulunkulu alibekile namhlanje. Noma yini uNkulunkulu athi siyenze, senze njani? Siyenze. Asiyenze. uJesu uthi ukudla kwami noma inyama yami noma isinkwa sami wenzani? Wenza intando kaNkulunkulu. Do the will of God. That's my meat, to do the will of God. Noma yini uNkulunkulu ayishoyo intando yakhe ngizoyenza njani? Ngizoyenza. Ake sikhulekeni bazalwane, sokhuleka and then sokhuleka masinyane, sikhuleka different items masishane for le mvuselelo esibhekene nayo.
oqala bazalwane ngicela sikhulekeleni labazalwane uNkulunkulu azobasebenzisa imvuselelo nangithi. Let's participate sonke sikhuleke. Uzokhuleka as much as I'll be leading kodwa ngiyacela ukuthi njengebandla nathi participate in terms of remember masihlangane siyinkonzo khona lento ebizwa ukuthi corporate anointing. Let's take advantage of that. And then sisebenzise and pray for abazalwane uNkulunkulu azobasebenzisa kule mvuselelo esiya kuyo. Ake siqale sibakhulekele.